Yamazane lethu imbaba isile safike sayibamba sizinja mina manje ngabe ngishintsha njengewindla qhathaza amahlamvu esihlahleni empahleni fana nenhlamvu engadleni ngobani bangena ekitchen ngahlela amaplate kanti bengasithateli ukuthi nje mina angifani nababeli funa bangihlalele phansi ekhothi emabhentshini icala lami silithangamele ngoba wena ukhuluma ngamele futhi ngicela ungilalele mina amakhethi ngeke angifanele mangiwagqoka so ingakho vele ngadedele njengosuphamondo vele ngihlehlele ukuthi ayi khona kusenjalo usuphamondo nami-ke uyokhipha umqondo usemelika kukhona ngithekeni engithi mengiyilikha ngizwe kahle ukuthi-ke ithi ayifane nosisi abasexy mina ecingweni ngifike ngimisa amapeksi uma ngabe esinekile kwamazinyo soshayisa ngomoya mawuyileka-ke mina indlu yakho ngeke ngayipheksi kunenalo ngeke ngawushaya ulayini ukuthi nemazi uphumba akawona uswahili noma engabasende futhi mina angiyena wasempende isikomplazi forever na before na after angazi mhlawumbe uyangizwa noma uyangivungeza kodwa mawufuna ukungizuma usungeza ngoba namehlo emva kwesikobho noma udefu usungezwa ukuthi into ekhishwa lana ihlaba umqondo mangabe nami-ke ngiphatha impondo shuthi-ke manje ngikhulelisa umxhosa uma ngathi kusenjalo kumvela manguxhosa nje uthenge erenki ebhenki ngena ngihleka njengo-50 cent kuyaziwa ukuthi-ke angilehlisa ipheji ngidonsele eceleni embekweni angifuni ukuthi umntwana akhale embelekweni ngoba-ke uyofela khona uma ngabe senyanyile phela ushuthi uyomfuza ingane esipithayo ingane efiphayo ithi incane ikhipha u-16 bus amazwayo yokuqala ngoba mina akuzwani nomdepho wokuqala ngizwana nalo ozongena kwesibili umsheki shuthi akuzwani novesi 1 akusayiyona